Siyabingelela ngani zakwethu, ecela uma uqala ungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button kule channel yethu esase-South Africa ehamba phambili. Ngani zakwethu, sicela nisixhase ni-subscribe kule channel. Amaphoyisa athi uma ungagadli kuqala ayakubopha, inkinga iqala masugadla. Bathi izolo ebusuku kukhona abafana abadubule abantu abawu-4 ezimangweni eNanda, KwaZulu-Natal. Kodwa kwashona abantu ababili. Amaphoyisa abe esehamba bopha labafana abawu-5 noma abafana aba5. Bathe sebeboshiwe base bethi kukhona abanye ababili abasemawoti, kushuthi khona endaweni yaseNanda, KwaZulu-Natal. Yilapho kuqale khona inkinga-ke, ngoba kulaba abasemawoti bavele bagadla bona kuqala. Yikho-ke begcine sebedutshuliwe ngamaphoyisa, ngane zakwethu, noma sebeshayekile. Zindaba-ke lezi, ngane zakwethu, ezishaqise noma ezithuse abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section, sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kuthiwa-ke le genge ibithi ikhathaze kakhulu eNanda yonke, ikakhulukazi eMzomusha. Ngane zakwethu-ke izindaba-ke zaseNanda-ke ziloke zihambe njalo nge-youth noma ngolusha lwakhona oluhlale selibhodroza umphakathi. Mina-ke nawe, ngane zakwethu, bengathanda sihlangane comment section, sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Siphinde sihlangane nawe video elandelayo. Ungakhohlwa ngane yakwethu ukucofa subscribe button le channel yethu kumahhala, usixhase. Danko, bye. Subscribe to this channel.